NgiuNomagugu Simelane Zulu, ngqongqoshe wezempilo kwaZulu Natal. Njengoba umkhuhlane i-coronavirus usufikile ezweni lakithi, sinxusa umphakathi ukuthi ungethuki, ungatatazeli, kepha wenze lokho okufanele ukuze uhlale uphephile. Igciwane le-coronavirus lithathelana ngesikhathi umuntu ekhwehlela, ethimula noma ejuluka. Uma kuthi khwehlela noma thimula, kubalekile ukuqhela kwabanye abantu okungenani ngamamitha 2. Ugoqe ingalo bese uvimba ngendololwane ekhaleni nasemlonyeni noma uvimbe ngethishu ukuze lingabhebhetheki igciwane. Asizijwayeze ukugeza izandla ngamanzi anensipho, sihlanze nendawo esihlala kuyo ukuze sihlale siphephile. Isiqinisekiso sokuthi unalo leli gciwane noma cha usithola emva kokuthi kuhlolwe igazi e-lab. Uma udinga eminye imininingwane, shayela inombolo yamahala ethi 0800 029 999 noma ethi 033 395 3367.